mana ke awushayeleka kaMthandeni featured uMahu ilalelele Dun ilala hayilala Sile indaba King Zoso ecela uSkhinkili ukuba enze okanye acule ushunu wakhe ngengoma yegcuwa emilishi ihamba noMahu lena ke ethi iGucci. Nangempela ke uSkhinkili ke wakwenza lokho beshutha ke leni endaweni yaseThekwini workshop kumbuso wamaciko izolo. Kuthena ke ngaleso sikhathi eqeda kuyiposta nje leyo video King Zoso ngiyacabanga ukuthi ke eintatha ngabo 3 ngabo 4 ngabo 2 umfoka Mpungose ke wasebhala ke le post oyibonayo ke la esithombeni ke sakho ethi uyazi uSkhinkili uyabonakala uma enza into esuka kuyena noma efoneliwe ukuthi ke akaphushe. Mina anginayo inamba yakhe, izingoma zami uzithanda okusekujuleni kwenhliziyo yakhe. Khululeka Skhinkili, ngiyeza uzogwaza iqatha elizwana nawe. Qhubeka ubenzele mfowethu abaculi iqhaza odlalayo likhulu emculweni emacikweni akithi South Africa sengingangani. Okusho ukuthi ke ngokukaKhuzani umfoka Mpungose uSkhinkili njengoba kade enza ivideo lapha na ke no King Zoso bekade ke ecelwe abanye ke abaculi okungenzeka ukuthi mhlambe ligcokama noma uMahu ukuba ke akenze ivideo ngalengoma. Kodwa njengoba ubona ke ivideo esaqala ukuthi cha umuntu ke oceleke uSkhinkili ukuba ke enze ke leya video bekungu King Zoso ecela nje ukuthi ke enze kuleya channel yakhe iKing Zoso News njengoba ke ubona kuleya video engivezile. Kanti ke uSkhinkili besevele seyenzile ke ivideo ngengoma yegcokama maphambilini wayenza nje ngelanga eyaphuma ngalo lengoma bangakwayibheka nje ku TikTok uyofika uyithole iyona futhi le oqeda ke kuyibona kuyo le video. Uthe mayivuka ke namhlanje emva kwaleyo post uSkhinkili waphinde futhi wenza ivideo ngengoma yegcokama iyona leyo ngoma ethi ke iGucci. Siyazama ke nokuxhumana naye uSkhinkili ke sizwe ukuthi ke kuthini kwakhe ukuphawula kulolu daba. Ingabe ngempela bakhona noma ukhona na umculi oke wamkhokhela kuba ke apromote ingoma yakhe. Nakho lokho okungebe into embi ngoba baningi abaculi abasafika abaye bazame noma bacele ukuba ke bapromote. Angeligoqe lapha ke lolu daba ngicela kuwena nje ukuthi ungenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe ya like bese uyakhomenta sidibane na ku video lanelayo. Ngiyabonga.